Siyakhuleka ke Ndlondlo ezinkulu. Siyakhuleka emagumbini amano omhlaba. Enhla nasenzansi eningizimu nemaphakathi. Empumalanga nasentshonalanga. Sesifikile ke nganza kwethu. This is umkhulu Gwabini. Le Indalo Media and Podcasting. Kulabo abasha nganza kwethu ngicela ukuthi ngiphinde ngimgqugquzele ukuthi ni subscribe ni like and interact nathi. Kulabo sebebe nathi isikhathi eside ngicela ukuthi baphinde ba double check ukuthi ba subscribeile yini. Kunale notification bell. Mangabe uyiclickile le notification bell, what happens is every time umkhulu Gwabini releases a new a video ka YouTube, YouTube notifies you as umlandeli weNdalo Media and Podcasting ukuthi hey lalela umkhulu Gwabini khona ivideo aseyikhiphile. Nganza kwethu ngokukhulu ukuthobeka ngizocela ukintroduce itopic yethu namhlanje. A very touching topic episode kuzoba episode enzima kakhulu le ngoba lana nganza kwethu ngizokhuluma mhlawumbe ngento esingayithi into esingayifanisa nomzima obuthwalwa umuntu onedlozi nomzima obuthwalwa umuntu ombethwe okanye ombethe idalo zakubo. This episode, this topic is informed by the nature of comments I've been receiving regarding a previous video that we did ekade sikhuluma khona ngento ecishifane ngengqinamba ezithwalwa umuntu onemoya. Kepha ke ama comment asuggestile ukuthi engathi ngake ngiqhubeke ngiphinde ngistretche ngiphinde ngenzele nalabo abasanda kujoin ichannel ukuthi ngithi bring them up to speed ukuthi sikhuluma ngaziphi ingqinamba uma ngabe sikhuluma ngomuntu owembethe nomuntu ombethe idlozi imimoya. Nganza kwethu inzima indaba yomuntu ombethwe idlozi inzima kakhulu nganza kwethu. Indaba yakhe ayinzima ngoba yona itself inzima, kepha inzima because i-environment esizithola sikuyona, i-environment esiyithola sikuyona isifundise izinto ezithize ngale mimoya, izinto ezithize ngale calling, izinto ezingekho mnandi. So uthi uqamba urealize wena ukuthi ngathithi ngimbethwe imimoya, ngathithi ngihamba nedlozi. Ebese ucabanga izinto esezenzeke ebantwini akade bethi nabo bambethwe idlozi, akade bembethwe abantu abadala, abantwini akade bembethwe imimoya ethize. Nganza kwethu lempilo inzima ngaleso sizathu sokuthi abantu abasondelene nathi, abantu esihlobene nabo, abantu esihlekisana nabo, omakhelwane abenza lesi sipho sibukeke njengesipho esinzima. Abelaphi nabo kunendima abayidlalayo, indlela abadokotela ngayo thina abantu bedlozi, thina abantu bethonga, thina abantu abambethe nemimoya. Bayenza omunye umuntu oseceleni athi mangabe ezwa ukuthi nginalomoya aqala zama ukubaleka. Sekucishe kuba insakavukela umchilo wesidwaba ukuthi enene umuntu make wezwa ukuthi kuthiwa unedlozi une calling aqala abaleke. Uma ngabe baleka ke uzozama ukuyofuna irefuge emasontweni osindisiwe, uzozama ukubaleka einkonzweni ezithize, inkonzo ezi-denounceayo this whole thing ye-African spirituality. Bazozama to seek refuge eyintweni ezisinyathelayo isintu sethu. Kodwa ukuthi ngokuhamba kwesikhathi kuvela ukuthi lento le ikhona and into yangampela le esiyiphethe thina ama-Afrika. Uyobaleka uzube emfishane, inkinga ziloko ezithebhe. Uma ngabe ube nenhlanhla futhi ube nobuhlakani,
uyayushesha uyeke lento yokubaleka ebese ubuyele kuphi usikweni esintwini sakini ebese uthatha ubizo lakini uqala usebenze. Nganza kwethu ke le video ngizoveza nje ubunzima obenzakalayo uma ngabe kungenzeka ukuthi usuyazi ukuthi une calling, kungenzeka ukuthi uyasolve une calling kepha kwakayamkile okanye awuzazi awukakazi kodwa uyayibona lempilo oyiphilayo ukuthi no. Ayikho into eyenzakala kumina normally. Igazi liyasho nganza kwethu liyakhuluma igazi, uyakhuluma umzimba womuntu. Uyayibona impilo ukuthi yebo impilo inzima siyayazi. Imali ziyashoda, kuxakekiwe left right and center, kukhona ubuthakathi, zikhona inkinga nje siyazazi. Kodwa uyazazi ukuthi no, this is too much. This is no longer normal. Osekwenzeka kuwena. Ngampela futhi kusuke sekuyimpawu lezo zokuthi ngampela kusekho normal. Sekudinga ukuthi usukume, uzithole, uzithole, uzazi ukuthi ubani. Ebese uyathatha into okufanele ukuthi uyithathe. Nganza ukuthi ngicela silalelisane kule video, ningilalelisise kakhulu. Hey, iba nzima leyo mpilo uma ngabe ungakamkeli, ungakazi, okanye sewazi usadlala umacashelana. Inzima kakhulu impilo yalowo muntu. Angeke ngiyidonse kusukela ekukhuleni komuntu. Uyabona ukuthi uba ile ngane le. Uba ile ngane ethi mangabe izalwa nezinye izingane ekhaya. Baphuma abantu abadala beyemadolobheni. Bakhithize babuye. Mase bebuyele ekhaya kunjani ekhaya bazofica ekhaya kunjani kunezingane nina. Uthola ukuthi lezi izingane ziphatheliwe ongcamnce. Ziphatheliwe into ezimnandi. Kodwa wena kungenzeka ukuthi awuphatheliwe enhlobo. Okanye mawuphatheliwe uzoqhephulelwa yilezi ezinye izingane. Kuhleshulelwe wena, kuncunzulelwe wena. Wena kukho nje okwakho okuqala kabusha okungokwakho kuphelele. Into yokuqala kufanele uyinothise leyo ubukeleka phansi. Ubukeleka phansi kusukela nje ekukhuleni kwakho mawubheka. Uhlala uyile ngane le neglected. Kodwa uthola ukuthi ikwi family environment in a very nucleus family khona uma khona ubaba khona udade ulokhunjani umalume uanti ngokomthetho ifamily right ifamily setting ephelele ukuthi ungaba neglected ngalendlela ozibeke ngayo. Ubingane ehlukumezekayo kuthi mangabe ku delegatewa ama household chores wena unikezwe lokho kunzima okuhlukumezanayo. Ezinye izingane zinikezwe izinto imisebenzi light. Ngisakhuluma nje ekukhuleni kwakho umuntu. Kuzothi mangabe wenza iphutha elenziwe noma iyiphi ingane mangabe usakhula. Wena indlela ozothethiswa ngayo iyajula. Kuba namazwi ahlala kakhulu kuwena kunendlela ekuthethiswa ngayo abanye mabenze iphutha elifana noma elicishe elifane nalelo lenzile. Uzoba ingane ebekelwa imiqathamo ngiyaxolisa. Uzoba ingane ebekelwa imithetho eqinile kunemithetho ebekelwe ezinye izingane ngaphansi kophahla lwalensuku enihlala khona. Ngesikhathi lonke lolu hlobo le treatment lifika kuwena. Uyaqala manje usuzoveza uPaul lesibili lokuthi kusho ukuthi umbethwe. Umuntu onedlozi. Umuntu onabantu abadala. Umuntu onemoya. Into esizokwenzeka ke as young as you are ureceive lolu hlobo le treatment le ill treatment oyitholayo ekhaya. Usuzoqala manje kwenzeke njani ube ingane ekhalayo uzokhula nje uhlahlala impilo yakhe ibe nokukhala. Uhlahlala ube nomzwangedwa uthi usekhaya kodwa ukuyivalele ekamereni lakho nje ukhale. Ngoba uyayibona le treatment ukuthi ayikhona. Angamkelekile la nhlobo. Kaningi ke uma ngabe usakhula uyazube nomuzwa wokuthi kungenzeka yini ukuthi le ekhaya khona ekhaya. Kungenzeka yini labafowethu nodadewethu engibabiza ngabafowethu nodadewethu akubona abegazi. Kungenzeka yini ukuthi labazali lo ma nobaba akubona ngempela abazali begazi. Imizwa emfikela yonke umuntu onjani ombethwe leyo ngesimo se treatment asuke eyithola esakhula.
ayithola esakhula ayigcini ke lapho leyo treatment. Ngisakhuluma nje ngefamily setting ukuthi ukhula kabuhlungu kanjani uyingane enemimoya embethe, ingane yedlozi. Enye into okufanele ukuthi eyayiveze ngayo lemoya kaningi lemoya idlozi lihlala kulezi izingane lezi ezizalelwe ngaphandle komshado. Kaningi uma ngabe uzalelwe ngaphandle komshado isikhathi esiningi ngane zakwethu lokho kusuke kuwuphawu olujulile olukhombisa ukuthi kunesipho kunekhehla kunesalukwazi ebengeke lihlaliseke ukuba uzalelwe ngaphansi kwesibongo sasemshadweni. Ngoba masusuzalelwe ngaphansi kwesibongo sasemshadweni kunezikweletu ongeke ukwazi ukuyifeza zakini komalume ebese ke uba njani uba ingane esheshe njani izaleke ngaphandle komshado. Le isikhathi nje siningi, I'm not saying bonke abazalelwe ngaphandle komshado isimo sinjalo, kodwa more often than not uma ngabe uzalelwe ngaphandle komshado immediately nje kumele wazi ukuthi unejoke elikhulu elikuhlalele. Ungeke wazi manje mhlawumbe usamncane kodwa uyosho ukuthi umkhulu ugwabini ikhehla lamakhehla ikhehla elinye lakulayisho lento. Kukhulu kuwe kubekiwe, kukhulu kuwe kufanele ukufeze, kukhulu kuwe kuyeza. Akhuleke umntwana, amkhuleke umntwana kuze kufike isigaba sokuthi mhlawumbe useya kuphi uyafunda, ufunda kahle uyaphasa. Ezinye ingane mangabe iphasile zenzelwa izinto ezithize ezinhle zibonga ukuphasa kwazo. Kepha wena mangabe uphasile futhi uphase kakhulu kangcono kunazo, okwakho nje kunyatheleke into enganakwa nje, kube into enganakwa. Ukhule isimo sinjalo. Impilo yakho ke this stage isine confusion, ine doubt, ine solitude. Unokuhlala umzwangedwa, unokuhlala uzidivorce from i-structure sefamily engasithi ungahlala ube ingane enjani ezihlalela nje yodwa. Ngisho izingane zasekhaya okufanele ngabe mhlawumbe usondelene nazo kakhulu akuvumi kuba khona lelo qhekeko olenzakalayo. I-solitude, umzwangedwa uyambusa umuntu onabantu abadala. Basuke besakuprepare njengoba uhlukumezeka la emndenini usakhula. Usazokhula uye ngaphandle nje bengizoxoxa kule video ngikukhombisa ukuthi kuziveza kanjani ke as you grow older. Uma ngabe usasizibile lesi simo sakho noma mhlawumbe ungakazi ngaso ngokugcwele. Ukhule uqale kufika isigaba sanike manje sobudlelwane usungena kuma relationship. Ayaqala kama relationship akho awabibikho stable isikhathi esiningi. Awabibikho nje stable. Abanye beza kuwena ngampela benothando, benezinto ezinhle abakufisela zona. Kepha lezo zinto bazikhulume bazi-express kuwena. Kepha mase kufanele bazideliver kulolo thando sukukulona. Umuntu enze the total opposite yalento ayikhulumayo. Uxakeke ukuthi hawu lo muntu indaba guquguquke kanje esimweni sami, afika ngithembisa azipende njengalomuntu ongithandayo, onginakekelayo, oyimisela ukuhlala nami, ozoba nami ebuhleni nasebubini. Kepha lo muntu inkinga yokuqala oyoba nayo uyaqala benokukhuluma, abe nezinkulumo eziningi, abe nokuqhela kuwena. Kuqhele lo muntu osuzinekile kuyena wamtshela ukuthi wena ukubani, wathemba ukuthi uzoba ikhaya lakho akukhamfathe. Kodwa ngesikhathi esudinga ukuthi akukhamfathe aqhele. Indlela thizeni nje uzoqhela, lizomqhelisa nje idlozi kakhulu. Hayi ubambe la uphinde udlulele komunye i-relationship. Hayi nakhona futhi ubambe kube sifanayo. Akuhlalwa udlulele kwenye futhi i-relationship nabo makusaqala kube kuhle kube mnandi kuthembise. Uthi usuthi uyaqala ukujabula kuhliphike. Uphinde udlulele kwenye i-relationship ubambe ayikuthembise kusaqala kodwa ngokuhamba kwesikhathi izinto ziphinde zishintshe. I-history yama-relationship ama-relationship ongena kuwona iyaziphinda. Udate uhlobo olulodwa kwenzeka izigameko ezifanayo eziholele ekutheni ngcine senihlukene. Ngikhuluma ngomuntu ombethe mina ongaka amkeli izinto zakhe, ngikhuluma ngomuntu onedlozi ongakalamkeli idlozi lakhe noma olidinayayo ukuthi likhona.
kuhamba isigaba kufika isigaba mhlawumbe sokuthi uyafunda ufunde ngisho ungafunda nganza kwethu ubudokotela uhambe nje impela wenze iziqu zakho zobudokotela uyiqede uyoba udokotela obukeleka phansi udelelwe ngisho ipatient ngoba umuntu onabantu abadala ke vedeleleka ubina sithunzi ungabi kwakho nasithunzi kusuka le emumva ekuzalekeni kwakho ukuthi waba ingane vele yayizalelwe ekhaya wadeleleka ayisuka leyo nto ihamba izifike ngisho lapho ngisho emsebenzini okubona kwiposition okuyona akekho umuntu okuzwayo akekho nje okuzwayo abakwazi nanokuthi uyini unale moya ayihlalisekile ayamkelekile ayihlambulukile kuwena unedlozi alihlambulukile awulamkelile awuligcinelile imfanelo zalo mhlawumbe uyazi noma ukakazi okanye uyazi but uyadinaya udeleleke nje enye into okufanele uyilandeleke ile uba namaphutha abucayi owenza emsebenzini engafanele ngabe uyawenza ngempela ngesimo soqeqesho le training onalo nokufunda onako neskill nezakhono sokunazo kodwa wena njalo uzoba nalamaphutha lawa engathi ngiphecelezi amaphutha nje asili yabona lamaphutha asili nje asili uyawenza ke wena emsebenzini abucayi amaphutha ubona kahle ukuthi hey uyazi ukuthi leli phutho lenzile mangabe mhlawumbe udokotela ubonze belingakhipha isidumbu mangabe mhlawumbe unesi ubonze belingakhipha isidumbu ngiliphuthe engilenzile uba namaphutha njalo kasili asnacks nasekhaya futhi abakhona lo maphutha nje asnacks lamaphutha lawa akwenza ube nesicefe nje kwabanye abantu ngikhuluma ngomuntu onedlozi nongalamkelile ongazazi ukuthi unedlozi ngikhuluma ngomuntu mhlawumbe ozaziyo ukuthi unedlozi kodwa olidinayayo ngikhuluma ngomuntu mina onebizo onecalling onemoya angayamkelile angayihlambululile angayiphakamisile ayiphikayo ube nalowo maphutha ngisho ekhaya nje nalowo maphutha nje awunqeni ukupheka ukudla upheka uthi usapheka nje ebhodweni uvisane wonke umuntu usekubhekile lokudla ukulindile uthi uyogoqoza nje uyobonda uphuthu lakho okugcina livisane liwe phansi ibhodweni nophuthu yini amaphutha nje snacks nje nokwenza basho ukuqeda endlini awunqeni ukuthi uthathe imali yokugcina unikeze imali yokugcina thiwe sicela usenzele ukuthi sicela usithengele mhlawumbe ikhadi la gesi sicela usithengele amanzi uvesane leyo mali uyilahle uvesane nje uyilahle nje ilahleke kuwena uma ukuthi ubuyiphathisa mhlawumbe uyiphethe kanje ngesandla ilahleke kwesinye isikhathi kube khona umuntu mhlawumbe okucela ukuthi ngicela ungiboleke imali bandla ungifakele kule account wena uvesane ubhale iaccount ebhedayo kubhaleke iaccount ebhedayo nje kuwena ihamba imali ishwi iye kwenye indawo umuntu onedlozile umuntu onemoya yake ongakayamkile ongakazazi ukuthi unayo uba namaphutha snacks ngendlela esimanga awunqeni ngelinye ilanga ayika ngisayiphathi-ke yasemgaqweni unokukhuhla iy'moto zabantu nje uyisukele zibhakile ukhuhla imoto nje ibhakile usungena nekukhulumeni uba namaphutha snacks umuntu onedlozi uba namaphutha snacks lawa abangisicefe yabo lawa angachazeki lawa nje angachazeki enithi mase seniza umuntu entshela sengenzeke sengehlekalele ukuthi nonke niyibuza ukuthi hawu kodwa kanjani ngampela futhi nawe uvesana uhluleke ukuchaza ebese wenza ini lento yesibili engeke ngayibalula yomuntu onedlozi ebese uyakhala ngoba inyembezi nomuntu wedlozi akuhlukani nganza kwethu inzima leyo nto sinzima leso sigaba sokuphika ukuthi wena ukubani sinzima leso sigaba sokubalekela irresponsibility oyinikezwe abakokwenu sinzima kakhulu leyo nto nganza kwethu le video ngicela ibe yi-warning kulabo abasazidinaya kulabo ababalekela ubizo ngiyakhuza ngiyaxwayisa ngiyaqwashisa awubuyele kubeni wena angeke uzuyibalekele irace ongeke uzuyiwine leyo ingenayo irace ongeke uze uyiwine akekho oseke wayiwina leyo race ongena kuyona ayinayo ititle kuphela into ezokwenzeka kuwena uzoshabalala nje
likuzibe idlozi. Akuziba amathonga kini, aqhele kuwena. Yabona ke mase sekuqhela idlozi kuhleli ithonga. Bakuphi into eyi1 osala nayo umphefumulo. Uvuka nje ekseni umangale na uthi hawu Nkosi yami ngisaphaphama. Hawu ngisaphila nalibhadi bo. Hayi ziqaleke inkinga zosuku zikutinyele. Zikutinyele. Lothi liqamba lithambama ilanga lishona. Angazi usukhale kangaki. Uphumule mawusalele. Luku kudlulela osukwini elilandelayo uvuke ekseni uphaphame. Ugcina usukuphilela ukudla, ulale, uye toilet, uvuke zikutinyele. Umuntu oyedloziwe, umuntu onemoya mhlambe ongakayazi, ongakayamkeli, okanye oyibalekelayo. Kujwayelekile ke okulahla izinto, okugada ukulahleka kweselfoni, njengoba ngithi uba namaphutha snacks owenzayo. Uba umuntu oyilahla kakhulu iselfoni, noma ekufela kakhulu iselfoni, wena nje phatha iscreen sefoni yakho sesiphahla ke saphela. Iselfoni ijule kakhulu kanza kwethu. It's a mode of communication yakamoya. So mangabe ufelwa wena iselfoni, it's a sign, it's an indication that suggests a serious disconnection between wena as well as your ancestral guides. It's a sign that suggests there is kukhona umehluko, kukhona isimo esijule kakhulu ngokwakamoya wakho esiphazamisekayo. Uyilahle ifoni, uyilahle nje usobhaba, ilahleke nje ifoni. Ilahleke emini bebade. Futhi kuba wena ohamba uyishiya somewhere. Mhlawumbe uyangena esitolo uyathenga. Uvesana uyibeke nje. Uyibeke mhlawumbe endawana thizeni ngasesitolo bese ulinganisa into oyihalela ukuyithenga, uyilinganisa. Uma usuqeda ukulinganisa leyo nto bese uyayikhohlwa lapha ifoni uphuma uhambe. Awu realize ngalesi sikhathi usayishiya. U realize late uzoyibuza ukuthi wena kwangithatha isikhathi esingaka ukuthi nginotice. Lapha isabona ifoni. Awuqapheleke leyo yefoni, kakhulukazi ke leyo yefoni abantu esengisebenzeni nabo kakhulu bebebe naleyo nkinga yefoni. Ukulahla ifoni, ukuphihliza ifoni, ukutshontsheleka kwefoni nje. Kusuke kukhona ngaleso sikhathi ungahambi kahle empilweni yakho. Nganza kwethu ngithi angiyenze le video. Ngiyenze ngoba ngifuna ukuniqwashisa. Ungayifaki enhluphekweni engenaso isidingo. Amkela abantu bakini, zamkela ukuthi wena ungubani. Ngoba kuhle abakubekele kona bakini. Uma ngabe usubamkelile wabaphakamisa, wabarecognize, waba-acknowledge, wabahlambulula, wabaphakamisa. Kuhle kakhulu nganza kwethu ngihlale ngisho lonto. Kuhle kuyamangalisa abakubekele kona ngale kwalezo nyembezi, ngale kwaloko kuhlupheka, ngale kwaleyo confusion, ngale kwaleyo solitude, ngale kwaleyo lokhunjana. Kwalezo zingxaki nezinkinga nje ezihambisana nalo ubizo. Ukuhlupheka okukhulu kwenzeka masalibalekela ubizo. Kunokuhlupheka esiba nakho uma ngabe sesikwamkelile, sesisendleleni, sesiyiqalile our spiritual journey. Amkela ukuthi ungubani, amkela i-family responsibility, ilokhunjana ebekwe kuwena. Yamkele, ngeke uzuyibalekele i-responsibility oyinikezwe okhokho basemandulo. Ijulile into yobizo nganza kwethu. Ijulile into yobizo nganza kwethu. La enikhona emagumbini amanomhlaba, ngiyanikhulekela ukuthi nike nibe namandla nesibindi sokuyimela into yenu. Awumeli into yakho kuphela kepha umela into yakini. Uzoxazulula into zakini ingakho bekumbetha amakhehla. Ngakho kukhona isalukwazi sibuye nawe sakuphelezela. Ingakho kukhona ithongo elivoluntiyile lathi mina ngizohlala ngixoxa naye njalo emaphupheni ukuthi nako okusasilele ngasemuva. Nikhumbule nganza kwethu njengoba sila siphuma kubona labantu esibalungisela izinto. Nathi besiyiphathe and yamadlozi namathongo. Kepha savolunteer saboleka imizimba ukuthi siphinde siyofeza lokho esingakwenzanga sisasemzimbeni yethu endulo. Kodwa ngesimo sokuthi impilo complex ijulile, uyayathi umuntu mangabe ezalwa konke kuyena kube kusha, kube i-experience entsha.
kodwa uzubona ukuthi ijulile lento yethu bantu bakamoya, ngane zakamoya. Uyayuthunyelwe ukuphelezela ithonga. Kuthiwa wena uzomphelezela. Athi mangabe evuka esiqini azovuka kusona. Wena ungahlukani naye. Ngoba yena esiqini sakhe somzimba uzobe sekhohliwe ukuthi uke uphuma la emathongeni ku spiritual realm ekhaya lika moya. Ebese ithonga lakho ingakho sithi masilele siphupha. Ingakho kukhona izinto esizizwa emadlebeni, ingakho khona into esizibona, ingakho kuba khona imizwa nemicabango. Ithonga lisuke likutshela ukuthi isimo sinjani emumva, sashiya kunjani, ikupho kusihlalela, ikupho kusimele. Ithonga elixhumanisa nemumva lakho. Leli wena ongeke uzukwazi ukuxhumana nalo ngoba usuka physical world. Asihloniphe into esiphethe, inkulu ijulile. Nginifisela ukuthi nonke lolu hambo engathi kungasondela abantu abahothisha, abaphelezeli, abaneqiniso kunina, banilekelele ngendlela ekuyiyona ngoba lento oyiphathisiwe, lento oyiphethe inkulu kakhulu, ijule kakhulu ngani zakwethu. Hayi ngiyathemba ukuthi uma ngabe uhlanganisa le video nale esizoyibiza ngopart 1 sekuzoyenza isense okuningi. Sekuzoqonda okuningi. Sezokhuthala kwawena. Lo umkhulu Gwabini, le indalo media and podcasting. Till next